Hello everyone, welcome to Bambatha Kamancuza TV. I'm here to update you of what was happening on Inimba namhlanje mhla ka-23 September 2025. UThumeka bakithi udunyula ikhanda ngoba elokhu efonela ubrother Justice ngenxa yokuthi ubona isikhathi sihamba engamulandile. Lapha akayibambe isidali ikhulu kaThumeka. Ulikamva uyabuza ukuthi hayibo mama, akumelanga engabe uhambile wena manje kwenzakalani? Lapho uyambona nje uThumeka ukuthi akekho right. Okuyilapho Thumeka acele khona ifoni kalikamva ukuze afonele ubrother Justice abone ukuthi ekalikamva uzoyibamba yini ngenhlahla ayibambe. Ayibese yazichaza uThumeka wabe esesho ukuthi uma kukhona okungamphethe kahle akakhulume naye. Akamnika ngathuba ubrother Justice uvele wavala ifoni yakhe. uLazarus noZoleka bahleli ndawonye baphuza itiye. Uyabona nje ukuthi abasakwazi ukuhlala ngaphandle komunye. Ebese yasho uZoleka ukuthi lento yadayisa akayikholwa nje. Kanti uLazarus ulokhu embuka uZoleka ekhuluma besethi njengoba ukhuluma kanje uthi angikucabuze. Wavele wablusha uZoleka bayithi. UThumeka usemsebenzini wakhe ukhuluma nobrother Justice. UThumeka ubuza ubrother Justice ukuthi kwenzakalani ngoba akasafani nasekuqaleni noma yilento eyenzeke izolo. Wathi akakhululeke yena ngeke saphinde abuyelane nohlathi waze wakrosa iminwe yakhe bakithi uThumeka. Wavele nje wathi ubrother Justice kuThumeka akakulungela ukuqhubeka nempilo nenye indoda. Wathi ethi uyasho ukuthi ukulungele yonke into. Wathi nje ubrother Justice akayifuni ichaos empilweni yakhe yena udlule okuningi kakhulu. Wathi usamangazwe yilokho uThumeka waqhubeka ubrother Justice wathi kungcono ngoba uyakwazi ukusidrivela ngoba mina ngeke ngisakulanda kanti futhi ngeke sisaphuma ndawonye. Bakithi kwayisona nguThumeka wenkosi wazi wathi ubrother Justice inkosi ibe nawe. UThumeka udiniwe futhi uyambona nje ukuthi unale-stress sokwalowa ubrother Justice. Ngalana uxabana nezitsha usho khona ukuthi kazi kungani lezi zingane zingafuni ukwenza izinto kanti kuzoqhamuka uhlathi embuza ukuthi yini inkinga yakho. Avele asho lo phezulu uThumeka ukuthi inkinga yami uwena Hlathi ufike ebobini bami sengisitholele umuntu